leyo mali onayo yena. Leyo mali ayikho leyo mali leyo. Ayikho imali mangisho ukuthi iy'nkinga zami seziningi kakhulu mani, ayikho. Mina ngisaphuma nesinqumo sokuthi le ngane kuthiwa sengiyayithola ukuthi ngeke ngibe ngeke ngoba ubaba kuzoba i-court noma kuthiwa sengiyathola kuphi ngihambe straight ngoba manje yonke into yakhona isiyenziwa i-court. Ngeke ngiye ekhaya okwamanje until kuze kwenzeke ngale ndlela ebengifuna ukuthi kwenzeke ngayo. So manje lento ye-DNA umthetho wenkantolo mhlampe lo mbuzo ubheke umbukele ekhaya ukuthi uma ingane uthi akuyona eyakho and then kuthiwa khipha imali engango-2.8 ukuze wenze i-DNA, right? Uma-ke kutholakala ukuthi ingane eyakho akuyona eyakho, usukhiphile 2.8, wayikhipha lama-500 wesondlo zonke lezi nyanga, iyabuya leyo mali leyo, ikhona indlela yokubuya, ikhona nendlela yokwazi ukuthi ujezise uma wengane. Yabona mina njengami nje uma kuthiwa kuyenzeka kanjalo ukuthi vele ingane akuseyami, ayi angazi noma kuthiwa mama ingane kumele khona yedwa phela angazi ngingayibeka kuthini kodwa nje khona yedwa uzohamba emhlabeni zithathe mama nje ihlumi zami. Uma kuthiwa kuyenzeka vele ingane akuseyami, ngizothatha isinqumo mama. Ngeke ngizame ukuthatha ngayikhozi. Ubaba wenzani? Kasi siyahlangana nje laphana uma semsebenzini kune-bridge esihambayo laphana esijampa kulo. Ayi-2 khona elihamba iy'moto khona elihamba abantu. Sike saphindana nje kanje sizoyi-2 kanje. Ngikahle ukuthi khona abantu besemva kwami abenza ukuthi yena agcine engalimali ngoba mangithi mangifika ngizofika ngimungise nje kuphela ngoba vele emasayidini alivalekile. Ngaphambi kokuba siqale i-podcast yethu namhlanje, ingoba ngiphathele indaba ezimnandi enizilethelwe i-Mokhotsi Freight and Forwarding. Umsebenzi wabo ukudeliver ama-import nama-export. Wena mbukele ekhaya mawukuthi unento ofisa ukuyisusa lapha eSouth Africa uyihambise phesheya kwelwandle, ungathinta i-Mokhotsi Freight and Forwarding bazokwenza lo msebenzi ngaphandle kwenkinga. Okanye kunezinto osuke ufisa ukuyisusa phesheya kwelwandle ziza ngapha ekhaya, umsebenzi wabo ulula, uyashesha ngendlela eyisimanga. Zonke izinto osuke uzideliver zisheshe zifike, akukhethekile-ke. Mhlambe ngabe izinto ofuna ukuthi sihambe emkhumbini ezinkulu ezilingana ngisho ngama-container odinga ukuthi hambe emkhunjini bangakwazi ukusiza. Izithi into okumele ihambe ngeflight kumele isheshe ifike la iyakhona bayakwazi ukusiza. Yinto ekumele ihambe emgwaqweni bayakwazi ukusiza. So basically akuyi ngosize wento, nangabe incane kanjani noma inkulu kanjani ilingana nalendlela esikuyona bengakwazi ukukusiza ngamanani aphansi nangendlela esheshayo ngendlela esimangaliso. Kuxhumana nabo information eningi nansi lapha ngaphansi kwami, ungayithatha lo information ubaxhume as long unezinto that need to be imported or exported. Xhumana nalabantu Mokhotsi Freight and Forwarding. Kanti nawe ke mbukelo sekhaya uma ufisa ukuthi ka-vitalize izinto yakho ungasithinta, asinankinga sokwazi ukuthi sikumemezele lapha ku-podcast ukuze ifinyelele kubantu abaningi. Unga-enjoy i-podcast yethu lephezayo. Siyabonga kakhulu. Sanibonani babukeli bethu makhaya, igama lami mina ngokwazi ngwansele podcast le kahle mathatha mnyama. Nginibingelela lapha sikwini podcast lapho khona suke sixoxa ngezinto eziningi ezahlukahlukene engabe zithinta imimoya, zithinta imiphefumulo, sithinta ke mhlambe ngokwenyama noma nenkinga sisuke sibhekene nazo emakhaya lapho sisuka khona, izinto engabe ithinta ezesintu nezinye izinto esibona ngazuthi mhlambe asikuthola ngokulungiswa kuzona noma zibangane iqiniso okuthina, ngabe izinto ezithinta umndeni noma ngabe nje izinto ke ezithinta umphakathi esisuke siphila ngaphansi kwawo. Kuningi ke suke sesikhulume ngakho nangey'ndlela esesiyihambile ngokwey'nkulumo zethu. Akukho lapho singakaze sifike khona, akukho futhi lapho esikhona ayikhona singakakuzwa kule podcast yethu. Kuningi esesekuzwile ngathi nani babukeli bethu emakhaya, kuningi kakhulu esenikuzwile nakubosha nakubona ukuthi abantu baphila kanzima lapha eSouth Africa, futhi ke aningakaze nibalahlele izandla nibe nayo yonke indlela yokusiza lapho ningasiza khona. Futhi siyabonga-ke nangendlela eningenelela ngakhona ey'mpilweni zabantu, nangendlela eninceda ngakhona lapho nikwazi khona ukunceda. Nongabe nje i-phone call, lokho kusho lukhulu kumuntu. Nongabe mhlawumbe awunakho ongamsiza ngakho kodwa nje ukukhuluma nomuntu osuke sebhekene nenkinga, lokho kusuke kuwusizo mhlambe ongathiwa umuntu uyalidinga nangaleso sikhathi. Ukusiza umuntu akusho ukuthi uzumuphe something, kodwa nje ukumupha amazwi enduduzo uphinde futhi uzwelane naye kuleso simo asuke ebhekene naso. Kuyinto enkulu leyo. Siyabonga nje kakhulu nokuthi mhlambe nibuke niphinde nisubscribe. Siyakhula kakhulu as ine-podcast. Namhlanje angihambi ngedwa, ngihamba nensizwa lapho uCwepho mhlambe uzozishwa ichaza igama lakhe nesibongo sangempela, hhayi ngaleli mhlambe esivame thina ukumbiza ngalo. Mfowethu,
Mhlawumbe awubingelela ababukeli bethu emakhaya uyichaza ukuthi ungwakabani kuphi ekhaya kungani sihlangene lapha. Okay. Sanibonani babukeli emakhaya. Cha, igama lami uNkosimoyo kaMlotshwa. Yeah. Njengoba khona nabanye abangazi ngegama Sunlight izulu lamaskandi. Sure. Cha, into engize ngayo lapha mina benginesicelo nesifiso sokuthi sikwazi ukulwisana nekhothi. Khona ikhothi umthetho ewuthathile. Yeah. Mina ngiphatha kabi umthetho ewuthathile ukuthi kuthiwa support ingane ingakaze ingane yenzelwe i-DNA. Ingakaze yenzelwe i-DNA, ingazi noma ukuthi eyami noma akusiyeyami. Emva kokuthi uma wayengakaze imtshele from ekhulelwe ukuthi ukhulelwe ingane yami. Ingane seziqala ukwazi mina emva kwenyanga eziwu-3 ngilisisele base ngijikisa emakhoti. Kwaze emva kwenyanga eziwu-3 izele ingane. Yebo, ukuthi ukhulelwe ngoba futhi khona umuntu ekade ebhizi naye ngalesa sikhathi leso ekhulelwe. Ngoba nalendlela akhulelwe ngayo nami angi-understand kodwa-ke vele besinalo kahle. Okay. Indlela akhulelwe ngayo angi-understand-anga kahle ngoba sisebenzisa ikhondomu ngaso sonke isikhathi. Futhi kukabili abesazange sisebenzise khona ikhondomu. Ngelinye amalanga ngiswela kancane. Okay. Ngishayile kangivamisile ukuthi ngibe ngumuntu wesimame. Kodwa ngesikhathi leso ngoba yena besisebenza endaweni eyi-one naye. Siphuma sonke wezakiwe endlini. Uma efika endlini ugcine enza ngendlela yakhe yena-ke. Okokuqala masiqeda kuyavuma sekhona amalanga lapho ngagula kuba khona isifo nje esitholayo isifo somadoda. Okay. So masibiza futhi ngokuthi i-drop. Okay. Yeah. Besiney'nyanga sithandana naye sisebenzisa ikhondomu kodwa mengiqala ukulala naye ngaphandle ikhondomu ngathola i-drop. Emva kwalapho into yethu ngathi iyahlehlanyana lapho. Wangitshela wathi hhayi yena shuthi be-clean. Okay. Wathi be-clean yikho ukuthi ngithole ukugula lokho. Okay, ayisiqhubekele naye. Kufuthi ngelinye amalanga emsebenzini futhi emsebenzini kukhona i-braai ekhona. Engitshela ukuthi akanayo imali yokuthi igibele indlu. Yebo. Ngicela ukulala-ke ngapha endlini. Ukuthi ngavuma-ke mina. Sahamba sonke sayolala. Khona futhi mina mangilala-ke mawukuthi ngithe ukuphuza mangilele kwesimame. Khona isikhathi sami ngisigqokayo engaziyo ukuthi vele angifuni ukuhlangana naye. Kodwa ngabe manje ngiyavuka ekuseni silala ngisho ngombhede ngimbuza kanjani. Wathi izolo siqinise sithebe. Ngithi ngabe njani uyazi ukuthi uphuzile nawe asesilutho. Wagcina kanjalo-ke siqedile kusithisa lelo daba losilwisile. Phela emva kwalapho phela mhlawumbe amaviki usisi wakhe omdala sisebenza naye emsebenzini. Yeah. Ngisebenza naye usisi ingane wayo ungasayihambisi ekhaya noma i-off iyobona umama. Ngithi mina kanjani? Uthi na-2 weeks ingane ingithi uzovakasha ekhaya. Ngithi hhayi mina ngikwazi lokho. Nami ngingafundi ukuba mningi. Ngibuye uma ngibuya khona kumele siyohlala khona. Sesibuya futhi. Ngizwe umaskandi. Ifuna nenkinga ngibona inhlobo yakhe. Ngifake isikhathi ethi ngifake yami ngifake. Uthe uma ngifakile uzale i-airtime kube khona le extra airtime ebanginika yona futhi mangithi ngivule idatha. Lalivuliwe idatha. Uma ngena le-airtime le kungena ama-message efonini. U-WhatsApp wakhe nangibona kahle nangifunela abantu abakhethayo. Iyasebenza nabo, yes. Sisebenzisana nabo. Kungena ama-message wathi ngiyangena kwenye i-message lapho hayi ngithola lapho nomunye umhlobo. Behlala khona futhi mayesho. Sekuze kuba yi-3 abantu laba be-attendile khuzana iklinikhi. Mina ngazi
ngesikhathi leso. Kodwa isikhathi esiningi usuke kimi and akusuyena umuntu lo engathi uma ngifika mina wangitshela ngaye. Umuntu engitshele ngaye wahlala e-Midrand. Kodwa-ke mina ngasengiphakathi wasebuya futhi. Athenda kwaze kwaba yi-3 ngingazi mina. Athendayo Iningi. ukuthi okay mhlawumbe ukuthi kunjani. Futhi yena bengathi besezizwa noma besebonile ukukhuleka. Okay. Uhamba nalo muntu mina ngazi. Okay. Singezwa. Futhi mangithola i-message mina bena bese emva kokuthi usisi wakhe ngibuza ukuthi why ingane ingavakashi. Ngibuza ngithi kanjani umuntu kaphela emavika kwashoya bengekho la kimi endlini. Kodwa ngingafuni ukumtshela yena ngoba vele yena ibazi mina. Ngiqhubeke ngale message ngikhuluma la ama-message lawo efoni. Ngifike endlini ngimfonele ngisho ke-credit vele esemsebenzini amashift ethi kasahle bengavamisile ukuqonda. Sure. Yena uma ukuthi ufike kimi makuthiwa siqondene isikhathi sakho sisuke esincane mhlawumbe kuba kayi-1 noma kuba kabili noma sihlangene ngendlela. Kodwa lapho nakubuya ebusuku mina ngiyongena mhlawumbe ukuthi hayi akanamandla phela yokuthi unikeze isikhiye sokuthi abhekane endlini. Emva uma ngibuya siyahlangana futhi ngendlela. Leyo uma ukuthi kuyenzeka siyaqondana sibe ndawonye-ke uma ukuthi akekho busy. Yes. Futhi ngimbuza nalo mfana ka-athenda la eklinikhi ethi nawo usuwumuntu othenda la eklinikhi manje kanjani ungangazisanga mina? Ukhulelwe? Wathi ngaqala noma kuthiwa futhi ukhulelwe angeke ngikwazi ukukhulelwa mina ngoba mina anginalutho. Ngathi mina uma usho njalo okay kusuka namhlanje indaba yami nawe ayiphele khona-ke manje. Ngoba manje wena wazi lo muntu ungikhulele ingane ungiphaza ngami. Mengathi uyathola lo muntu lo ukuthi mina ngilala nawe ubukhulele ingane yakho uzongenzani mina? Emva kwalapho-ke sixabana vele ukuxabana ehambe kulo malanga lawo. Mina vele bekhona umuntu wami vele kade e-street wasemakhaya. Okay. Ngikhuphule yena ngibe naye. Yena menze endlini ethu uzongiphatha sabe naye. Wafika ekhona izinto zakhe. Vele sasesaxabana-ke nalona. Ngathiwa imangala ingane umuntu kanje. Angazi ngayibeka ngathini kodwa ngiphele-ke nalo nengane kodwa udaba-ke lapho. Futhi zonke lezi iy'nyanga lezi ekhulelwe emsebenzini kwazi ukuthi ukhuliswe yini. Mina ngikwazi lokho hlezi ngibuza ukuthi hawu injani ingane lapho ngithi ingane kabani? Bebukisa isisuku esikhula. Nje lo muntu asisahlangani naye sesenzile ekhulelwe emva kokuthi engitshela ukuthi ngeke nikhulelwe mina. Asiphindanga ngasalala mina naye. Ebebhizi nalowo mfowabo engisho ukuthi bengabe buya futhi. Yeah. Waze wateta. Uthe mase etetile wangangitshela futhi ukuthi utetile ngoba kwangale mina ngiyazi ngaze ngayibona ngamehlo angaze ngiphi igama. Lezi enginazo-ke inamagama engiziphamile. Amagama njengalela njengocwecwe nawo anamagama aseceleni khona labaqondile bese khona nje lapha. Owaphi iy'ngane zakho? Zabafana zonke zipha nje amagama akhe. Ingane yakhe yena ngiyazi. Ngikaze ngayibona kodwa into agcine eseyenza ugcine esetshela abantu ukuthi mina ingane ngibalekele ukuyondla. Engangitsheli futhi utshela umuntu engisebenza lokho ngithi awumusa futhi ngibaleka kanjani ukondla ngoba yena wathi ngikwazi ukukhulela mina ingane. Nalezi ey'khona iy'ngane ngalokho ngisuke nginakho ngiyayizama noma ngeke kuhlezi kufanele inyanga nenyanga lokho kubona ngiyabazama. Kodwa kuyenzeka futhi ukuthi inyanga ukuthi ngimeqile umtshele wakho nje kuyaphethe lapho ngisalungisa. Lo mfowabo uma yokho ehlezi ekhuluma naye engisebenza naye ehlezi imchazile ukuthi hayi vele ingane ingeyami. Ayi mina ngithi angazi mina yena uma ukuthi ingane ngeyami emva kwale sisho akasisho kimi ukuthi ngekwazi ukukhulela mina ngizocela ukuthi yena ehambe ezame imali ngoba nawe uyatohoza. I-DNA mina ingane ngiyali uma ukuthi ngiyami
ngifuna ukuthi yena indlela engamxolela ngayo nengiyophodla ngayo ukuthi i-DNA yenziwe nguye, ingenziwa yimi. Yena wala wathi ngeke ekwazi ukwenza i-DNA, kumele yenziwe yimi. Ngisho mina kanjalo, mina ingane lezi ngane enginazo engingahamba kuthiwa ngiyenze i-DNA, mina ingane yami ngiyayivuma uma kuthi yami. Lena ukuthi ngingayivumi kalula ukuthi yena useqale wayekhomba emaceleni. Okay, yeah. Wanqaba-ke yena thatha isinqumo sokuthi ehambe eye e-court. Angazi wenzani i-maintenance le yakhona le. Ngabe ngihleli nje ngelanga ngibuya kwi-night ekuseni, kwangena amaphoyisa endlini ehamba naye. Uma ngithi banginikeza nali iphepha kwathiwa funda la. Ngidithe okuzi-3, kusho ngi-3 June sekucala e-court. Ngithi kwenzenjani? Bathi azosala ufunda bahamba. Hhayi vele ngaleyo dithi leyo ngigcine ngihambe ngiye khona. Uma ngifika e-court ngithole omunye usisi. Lo sisi ngathi bayazana naye ntombazana, angazi bazanaphi ngoba masila ngaphandle angithi manje ngokubiza amafayili laphana ukuthi usibani bakhona. Laphana mina ngikaze ngizwe isibizo. Waqhamuka ngale ngane leyo vele bese asikhulumisani vele ihlale namhlanje. Yes. Aqhamuka ezongitshela ukuthi emva kwalosizi lo nalobhuti siyangena. Ngithi okay. Masifika ngaphakathi laphana usisi lona ngifike ngichazele isitori sami. Ngithi ngisichaze isitori sami njengoba ngikuchazela sona. Yeah. Yena vele uma wengane mase kwathatha wakubeka la uzokusuba kwengane. Athi mina kanjani ngoba phela ngiyachaza ukuthi kwenzeka so. Athi ayikho esikhuluma uma ingane mawukuthi uma wengane mase kubeke nje la wathi ngoba sekungoba. Athi mina kanjani. Lokho ebhisa bazolandela omunye futhi omunye ubaba asebenzisana naye. Nalo baba lokho beyifakaza le ndaba wathi hayi noma ukuthi uma wengane ukhombe wena ngoba. Ngithi mina wayengikhombe manje engangitshelanga from ekuqaleni. Le ngane iseswini lusobala singibuza bona lapha bathi asingene thina lapho. Asingene thina lapho uyazi uma wani. Lokho kungiphatha kahle yini ukuthi ugcina ukusizakala kulo ngisho. Ngoba nje mina nalapha engitoka khona angisakhululekile. Ngisakhululekile from e-office mangena nje egethini sengiyazi vele ukuthi nabantu abaningi abangafuni abantu engiphila nabo mina laba bambaba nje phela abanye bayapretend kube ngathi siyezwana kodwa mangingekho bayakhuluma nje basazi isitori ukuthi kwenzakalani. Manje ngiyakhuluma ukuthi angesikhulumi ngawo ngabheka ingane kusho abanye emaceleni. Kodwa manje abasazi isitori mina angikwazi ukuthi ngibabachazele one by one bonke labantu labo ukuthi kwenzakalani. Ngichazela lapho lo oseduze kwami nofuna ukwazi. Yeah. Ngoba khona abanye baba bokuthuka abangilandayo eceleni bafuna ukusungibuza nje ukuthi kwenzakalani lapha asizodabula nje ikhona la emsebenzini singabachazela kwenzeka kanje. Kwathi umibaba uma kanjena into engikusiza ngayo futhi kodwa kufanele nawe ukuthi ungavumi kalula kanjalo. Ngimtshela ngathi mina ingane nginankinga nayo namanje ngisengayivumi uma ukuthi yami. Ngiyazi ukuthi vele khona kusalela khona ngaphandle khona ngiyayifuna. Yes. Kusengenzeka mhlawumbe ukuthi kwaqondana ngosikhathi leso. Phela into engiyifunayo ngifuna ukuthi yena ehambe eyophuzana Yakwa-DNA. imali yakhona ngifuna iphume kuye hhayi kimi indlela mina engizomxolela ngayo nokuthi ngikwazi ukwamukela ingane. Yena uyakunqaba lokho. And nase-court bacindezela mina ukuthi ngile ngikhuluma nge-19 November 2008. Yasisibuyana wayefuna ukuthi inyanga nenyanga le ngane ngiyikhokhele 1,000. Ngingakayazi ukuthi ingane yami. Manje mina ngiyakunqaba bathi usisi njengamanje le ngane lena isiqhamuka nje angilindele nginenkinga eningi kakhulu engibhekane nazo. Uma uzothi ngikhiphe 1,000 uthi manje lezi inkinga lezi bengivuthane nginazo ngenze njani ngazo. Ngiyakhona ukukhipha 1,000 bathi imali nongayikhipha ngithi mina ngazama u-500. Nakhona hayi ukuthi imali ekhona leyo mali leyo kumele ngihliphule kwezinye iy'nkinga zami la eziceleni. Ngivuma-ke lo sisi ukuthi-ke kuthiwa ngisayine phansi. Nakhona kusenakhona ngingafuni ukuthi ngisayine mina. Ngibheka nje waze wathi hayi lokho siyakuthatha sengidlulisela ngaphakathi e-court. Ngisho lapha uma ufika
Kukhona i-room lapha endlini sihlale khona. Manhleli laphana futhi i-3 lo sisi lo nentombazane le uma wengane engayazi kube yini. Lo daba selikhuluma khona lapha soliqede ngaphambi kokuthi liye court. Okay. Umuntu oyicindezela kakhulu lo sisi la. Okay. Bese singena ngaphakathi lapho kuthethwa khona icala. Akaze ngikhulume naye kwani. Nami ngifika nje ngima lapha khona bengiqala ukungena court. Ngangena nje ngifika nje emakhikhi bangithithisa. Hayi engitshele umyusisi ukuthi hayi akwenziwa ukuthi hayi bengingazi angifanele nesigqoko ukuthi hayi bengingazi ngepolisi uma kukhulunywa laphana lo angibazi ukuthi noma i-judge noma yini lo omla manje manje ayikhulume akhombisa futhi statement sesibhalwe lo sisi la ukuthi mina ngiyavuma ukuthi ngizobhadala 2.8 nge-19 November and every month ukhuluma 500 ingane singakayenzi i-DNA athi ngiyakhuluma ngoba ngivala lo sisi lo qhamuka nephepha lapha ngathi ngisayini ukuthi uzokhokha le mali angasayina-ke nami and enye into eyenza ukuthi le ntombazane igcine ithi angeke iphelelwe mina ngoba nginalutho futhi ingane mangasithandana lapha ngeke ngayixoxela nje nami ngesitolo sami esiseqeleni nanesizathu sokuthi why mina nayo senze ikhona sonke isikhathi umtshela ukuthi manje mama ngisesenkingeni kaso khona phela sekhaya umncane nawe okwakusho ngamali kwaphoqa ukuthi utholakale ibheyili futhi yena angibazi wayebuphemba abangani bakhe kodwa babephuzile ngathi bashayisana even amaphoyisa futhi njengala extracting nje futhi indawo yakhona kufika lo msindo bona badlala umsindo lapho ukufika amaphoyisa athi azobabuza bayabaleka amaphoyisa ajaha bashayisana nawo kufuneka imali kangu-8,000 ukuthi ephume kulungiswe le moto le kodwa yena le ntombazane ngithandana nayo ngaleso sikhathi leso akekho ukuthi le mali le mina kumele ngenze iplan khona mfuthu kudala wakhipha 1,000 umdala-ke ekhaya bagcina sekudayiswa iy'mbuzi eziwu-2 1.5 gazethi ezibangifundisa ukuba 4,000 mina baphupha ukuthi imali manje ngikhiphe imali 4,000 and 4,000 usikhathi sanginako kumele ngigcine sengiyaba nokuthi kuthiwa ngomashonisa nami ngiyabazi sabazi ngisho bese ngiyakumunye ubaba ngamshiyeke engingamazi engamkhombisa umuntu so nginikeza 4,000 mina ngiya 4,000 kumele kube 6,000 kuphela inyanga futhi ngenyanga lapho mayiphela inyanga ngihambe sibuyele ubaba lo 2,000 ngihambele phakathi nginkinga zami eziceleni ana imali ethi mfethu mawunika lo 2,000 lo 4,000 usibuya kuthi 6,000 try okay gcine emva lapho inyanga enye ilandelayo ngihola kule nginikeza 4,000 kusale 2,000 iphinde 2,000 lo uzoba 4,000 uyaqhubeka uyazala futhi uzoba 2,000 okay 3,000 ngapha nami endlini ngathi manginika 4,000 nami into sesiyaphetha ngapha enganeni noma ngisenze kahle manje ingane nje eziphuma nje khona igcine engathuli uma ngithi ngiyenza ngoba phela le nto lena ngathi ngiphalele imali le bagcina sekushayela ngasemuva engane nami le nto zami kumele ngizenze engasenzeki kahle lo 3,000 uzosala 1,000 lo 3,000 kuphela inyanga kuphela inyanga ngihambisa lutho usale 1,000 lo 1,000 uzosala 1.5 mawuzala lapho angisesenaye-ke umashonisa uyi-1 angimanje nasendlini kuyashoda ngapha ingane kumele uzame kumele phinde futhi uma ngikhokha ngapho ngidonse kwamanye emaceleni ukuthi bekwazi lapho ukubhalansisa ey'nganeni nasekhaya ngoba kwesikhathi ukuthi uhleli noma ngabe ekhaya uyafona ngempela wenza iplan nje gcine into zakhona ingasabhalansi futhi mina ububi bami kwaba ukuthi ngixoxele le ntombazane isimo engangenaso isikhathi leso yabo ngoba kwakhona ukuthi egcine ezizolala endlini yingoba mina mfuthu ngesikhathi bengingamnikezi imali yokuthi ekwazi ukugibela ekhaya ngithi mina nami uyazi sithethwa ngaxoxela futhi into engcono nginikeza ngakukhiye uma ngingeke uyalala futhi ungigadele mina ngisemsebenzini akwenzeka siqondana sizoba ndawonye isikhathi esiningi-ke ebefika ehamba
befike hamba ukuthi mina ngiyafika lapha ekuseni ukuthi lapha izoshada namhlanje ngiyobona umama. Kade akayi umama uyavula abantu bakhe. Usisi wakhe-ke lo wasemsebenzini ngamxoxela isithembiso lesi ngathi usisi kunodaba olungangiphathi kahle athi mina ngiyakhumbula ngaleliya langa leliya ungibuza ukuthi udadewenu una-2 weeks engakubona umama wakhe ekhaya. Wayengekho kimi. Ngitshela usisi wakhe uthi kanjani thina sazi ukuthi ukuphi. Ngathi mina angikwazi lokho. Lo muntu wayengekho kimi. Phela ngani ngona ukuyikhuluma ngaleliya langa leliya ngesinsuku nawe wayikhuluma phakathi kwabantu. Esidlangalaleni. Ngabona ukuthi nami phela kuzongiphoqa ukuze kuphoqeka nami kwesinhlanga abantu ngingayibambatha nje ngesikhathi lesi. Usisi mangimtshela lona engayingeni indaba yami. Ethi ulimalile bese ngifuna kubo. Ngithi mina yonke into ezokwenzeka kusuka manje ngizokwazisa. Wathi ngithi njengamanje kunodaba kanje lo muntu lo ukhulelwe. Kodwa manje ingane ayikhulelwe ukuthi akusiye yakho. Nami angisho ukuthi ngiyifuna ngenkani kube ngeyami. Yingoba ngithole efonini emva kokuthi wena ungitshela ukuthi lo muntu una-2 weeks engisi. Manje ngithole ifoni yakhe vele ngiyazithola ukuthi mangimtshela kanje wathi usisi lo mina ungangivali endabeni zey'ngane angifuni ukungena ey'nganeni. Nginey'nkinga zami nami ngizama ukuyikhipha. Nginey'nkinga zami ungangifaki lapho. Ngathi mina ngiyela ngale ndaba iyohamba ngigcine ekudinga. Usisi omdala mina ngiyakubikela nje usisi omdala ngifuna ukwazi ukuhlala nosisi wakho omncane ngikhulume ngalo lolu daba ubuzisise nje ukuthi kwenzakalani ngayo. Uthi akayingeni indaba zey'ngane. Njengamanje emsebenzini-ke yena sisi lona manje oqhakaza mina ngayo yonke into. Vele usemandleni enyenyana laphana lakhona. Ucelaza ngayiphi indlela? Makusetshenzwa nje. Indlela asuke ekhuluma ngayo nami akusiyo indlela okumele ukukhuluma ngayo. Nami. Ngithi usemandleni yena. Nasebantwini isitori esiningi nguye ozidlulisayo ukuthi lo ubalekela ukudlala ingane. Kodwa isitori wasazi lo muntu esakhulelwe. Ecokelwa ukuwe futhi. Ucelwa yini? Ngoba kuthe ekusekhulelwe kwinyanga ka-8 ngavuka nelinye iphupho. Iphupho engavuka nalo iphupha ingane yomfana. Ngithi ingane yomfana iqhamuka ngaphana ngithi manje umuntu engicabangela naye lo. Ngimfonela. Just nginephupho kanje lapho iphupha ngithi ingane yomfana. Isikhathi esiningi ezami iy'ngane ngilokuyiphupha. Ngiphupha ngengane yomfana lapha. Kahle kwenzakalani ngami? Ethi ngingakutshela ngathi uma kimi ngikwazi ukukhulelwa la wena. Le ngane inoba kwani? Ngathi mina okay. Wahamba khona sethetha-ke. Nje mina into engiphathayo leyo ukuthi inyanga uzobuya ngenyanga ngo-3 ingane ziyi-30. 3 months ingane itetiwe awuyazi akwazi utshelwe ngayo usebuye usezothi ingane yakho usekukhomba enkantolo. Sengikhomba enkantolo. So inkantolo abakuphanga yini ithuba lokuthi ngiyazi ukuthi ubusushilo. Because enkantolo uma ubizela into enjalo ubizela into yesondlo uphiwe ithuba lokuthi uhambe uyoveza zonke inkinga engibhekene nazo. Ulanda ama-bank statement, ulande indlela imali ingena ngakhona ngendlela ephuma ngakhona. Ekutheni iy'dingo zakho zona zimi kanjani ngaphambi kokuba bephume ne-verdict noma bephume nemali okumele uyinike ingane izimali zesondlo. Lokho akufika ngani kwena? Akaze kufike lapho bathe lokho kumele kuphathe nge-19 vele. Ngelanga sekwenzakala i-DNA. So kwi-process yonke yokuya enkantolo wayaka ngayo enkantolo. Enkantolo ngiyeka yi-1. Uye nje kayi-1 ngosuku ubiziwe kuJune. Nge-3 June wafika enkantolo nahlala phansi lapha kuleya ndlu kwawuloya nawu-2 emveni kwalokho wena uma unqaba ukusayina bakuthatha bakusangale e-court. Bangifaka phakathi. So manje bakufaka e-court bazokusayinisa ngokuthi wena uvumile iy'nkinga zakho sebeyibonile ngoba phela kumele kube inkantolo ephuma nokuthi ibheke ukuthi imali uyihola emalini, i-bank statement yakhe imi kanjani, ngiyeza kule nto ye-DNA, i-bank statement yakhe imi kanjani yonke loo nto. So basithathaphi isinqumo sokuthi wena ufana nokukhokha leyo mali leyo. Yiziphi iy'nkinga ezithiwa yidinga ingane ezizokwenza ukuthi uzokhipha igcine befike kwi-1,000 ukhale kugcine kufike ku-500. Angazi ngathi kodwa lapha e-court ayikho into esayikhulumayo. Angaze ngikhulume lutho mina. Into nje yathi uma ifika lapho kwathiwa ngisayine.
akaze sikhulume lutho laphana, akaze ngiyikhulumele mina mhlawumbe imali manje noma yini. Akukhona ukuveza ongaphethe nammeli-ke umuntu oyikhulumele kumele. Wayengekho umuntu owayengimele. Ngathi nje ukukhuluma silaphana kuleli room leli. Abakubuzanga ngisho udinga ummeli lapha ngosuku ungaphakathi enkantolo. Akaze ke Ngaphela bayayibuza leyo nto leyo. Bakubuza ukuthi udinga untolile. akaze nje. Akaze kukhulunywe lutho masifika ngaphakathi. Mina baqhamuze nginikeza iphepha kuthiwa ngisayine. Akaze ayikho into esayikhulumayo. Akaze beluze udaba lami nesiphiwo sakhe leyo akaze besizwe. Umuntu owasizwa yilo engithi ngathi bayazana nale ngane. Yena umuntu engamtshela yena ongidlulisa ngithi i-counselling nje lo sisi ukuthi hayi wena futhi wena uhambe i-counselling ngithi mina yazi ayikho lento yakho ngithi kanjani wangiyachazela suka la kuze kufike la naye ukhona lo ngithi phika ngimbuza ngokwami ngithi awukwazi lokho wena uthi uyakwazi phuma nje wayi mina sikuphemule amakhansela ngani la uthi ukwazi ukufonela ingane wamukela ingane ngithi nasiza ingane ngiyiphiki into engiyifunayo ukuthi ufuna neshoyo ukuthi ingane ngiyani and lo mali mina ngifuna ukuyikhipha le. So njengamanje uhlale ukwenza i-DNA ka-2.8. Kumele ngenze i-DNA ka-2.8 and inyanga nenyanga kumele ngikhiphe futhi le ama-500. Uma ungakhipha ama-500 kuzophuma i-warrant of arrest. Angazi kuzophuma kodwa kanje uzothatha kuyifuna ukuthatha besemsebenzini la. Beyisemsebenzini. Basho kanjalo. Ukuthi uthi emsebenzini uma uhola imali izongena direct ibona. Basho kanjalo. Bakunika i-account yokuthi kwamanje uzozikhokhela. Yabo nje banginike ezinye i-account. Uma uhlulwa ukuyenza leyo nto leyo bazohambisa ifomu emsebenzini ukuthi emsebenzini mangena imali vele iqonde bakhona. Basho kanjalo. So August manje ubusuka isiqala ngifaka le mali. Bese ngiyinyanga iphelile ngiyifaka nakule nyanga kumele ngiyifake nje imali yangi ngoba ngitshela ukuthi ingaze kushaya i-7 ngiyifaka kumele ngiyifake imali yangi. Leyo mali unayo yena. Leyo mali ayikho la mali ayikho imali bangisho ukuthi inkinga yami seziningi kakhulu mali ayikho. Mina ngizaphuma nesinqumo sokuthi le ngane trust ngiyayithola ukuthi ngeke ngeke kuba kuzoba i-court noma kuthiwa sengiyathola kuphi nge-district manje yonke into yakhona isiyenziwa i-court. Ngeke iye ekhaya kwamanje until kuze kwenzeke ngendlela kumele futhi kwenzeke ngayo. So manje lento ye-DNA umthetho wenkantolo mhlawumbe lo mbuzo ubheke umbukele ekhaya ukuthi uma ingane uthi akuyona eyakho and then kuthiwa khipha imali engango-2.8 ukuze wenze i-DNA, right? Uma-ke kutholakala ukuthi ingane eyakho akuyona eyakho usukhiphile 2.8 wayikhipha lama-500 wesondlo zonke lezi nyanga iyabuya leyo mali leyo. Ikhona indlela yokubuya, ikhona nendlela yokwazi ukuthi ujezise uma wengane. Yabona mina njengami nje uma kuthiwa kuyenzeka kanjalo vele ingane akusiyami. Angazi noma ngathiwa ngibamba nengane kumele kukhona yedwa mhlawumbe angazi ngayibeka ngithini kodwa nje ngiyifasile. Kumele kukhona yedwa uzohamba emhlabeni kazo. Zithathe noma yonke ihlumeza emva kokuthi lo muntu lona uyalazi usikade ngokuqala ngiyabona into kanje. And manje isuke ngokuthi nje ngibone nje ngifastile ukuthi ngisesitudio ngiyarecord umsebenzi omusha asekuqala noma kuqala-ke kanjalo. Manje uma kuthiwa kuyenzeka vele ingane akusiyami ngizothatha isinqumo noma ngeke ngizame ukuthatha ngayikhozi. Ubaba wenzani? Kasi sahlangana laphana uma semsebenzini kunebridge esihambayo laphana esijamba kulo. Ayithu khona lihamba imoto khona lihamba abantu. Sesafundana nje kanje sizoyithuka nje. Ngikazi ukuthi khona abantu besemva kwami abenza ukuthi yena agcine engalimali ngoba angithi uma ngifika kuzofika ngimungise nje kuphela. Wavele emasayidini alivalekile. Isinqumo engisithathile kwelo langa lelo kodwa manje ngifike senabantu abangilandelayo ngemuva gcine ngimyeka. The way ihlumeza ngakhona lento. And iyangihlukumeza kakhulu. Ingihlukumeza kakhulu ngapha kunabantu abalindele umsebenzi wami. Lo muntu awenzeki nawo kahle. Ngabe into eningi la ngihlala khona ngazi abantu sebefika ngala lapha bezongibheka. Kunokuqhamuka abantu ukuthi abazofuna unkazi. Abanye abantu bafuna ukuphela. Ngithi obani laba ngibuza uMaStende. uMaStende yasazi labathi.
vele la ndihlala khona-ke yimi ngedwa umZulu, laba bakhona vele abakhona, yimi ngedwa umuntu oqashile. Makufika kuthiwa umkhaya wakho, uthi hayi, ubani? Sengiy'buza nje lokho ukuthi kwenzakala manje kwesinye isikhathi ngigcina nami ngingasakhululeki. Mm. Angikhululeki emsebenzini, sesitradile kwesinye isikhathi angikhululeki kahle. And mhlawumbe abanye bayazi-ke, ngiyazi futhi besenza bazoyibona leyo lesenza njengamanje. Bake bebone mina ngisho esitradini sesiningi ngigqoke imask kanje. Ukuze ngifake isigqoko isigqoko engasigcoka before sengasigcoka nje isigqoko. Njengey'vele imask manje ngigcine ngingasazi ukuthi ubani kahle umuntu engifunayo noma yintombazane engizela ngapha efuna ungithobela ngabantu noma inkinga eseceleni ngingasazi. Ngigcine ngingasakhululeki kahle uma ngifika nasemsebenzini ngifike ngingakhululeki. Kahle kahle umsebenzi lo kumele ngiyawuyeka mina. Kahle nje ngikale ukuthi into zami noma ikahlangana ngendlela engifisa ihlangane ngayo. And yena uma ehamba emva kokuthi isikhathi sesithabene, wangitshela ukuthi hayi nangalezo y'tifiketi zakho lezi othi unazo ngeke uwuthole umsebenzi. Athi ngeke uwuthole umsebenzi and ngimathi ngiyabheka vele noma ngithi ngiyangqongqoza kweminye iminyango, kuvele nje ukuthi manje angisatholi mhlawumbe ngikwenza nesandla noma kwenzakalani. Ngibone khona amaphephanyana enginawo. Manje kuningi kakhulu. So asike soyilungisa le yokuthi usinqumo uzosithatha ngoba leyo akuyona inkulumo e-right. Angeke sigqugquzele leyo nkulumo futhi usuzofika uyikhuluma nalapha kuthiwa kwi-podcast. Ngabe senze iphutha uma ngase kuthiwa mhlawumbe sekuye kuhamba unaleyo nkulumo le njalo. Mhlawumbe umbuzo engawubuza njengamanje, ingane yalobu usuke wathola ithuba lokuyibona ukhulume nayo. I mean ukuyibona after nikhulumile nonina enkantolo, usuyayazi ingane ngamehlo. Sekukhona ukubona le ngane noma ngabe isithombe noma ngabe yini. Isithombe kuphela. Isithombe ngoba ngalela ngale e-court ngathi ngase-court ngoba vele kuseduze kangakubo. Ukube yena mhlawumbe okwavuma lesinqumo lesokuthi yena uzokwazi ukukhipha imali edibhini, angizohamba ingane ngiyayibona. Manje kanti uma ngiphuma naye umbuzo ubona ukuthi uyakholoza vele. Athi ngiyibona leyo ngane leyo, asuke ngayibukela. Masithe masiphuma ngaphandle ngambuza masiphuma ngaphandle ukuthi okay, i-court ibonile ithathe isiphi isinqumo. Bathi ngathi ngithathe isiphi, bathi hayi pho wena uzokhokha imali ye-DNA. Ngambuza athi mina wena ufuna ukuthi ingane ongathi mina ukahle ufunani, ufuna imali noma ufuna ukuthi ingane yazoba kwayo? Bathi ufuna imali. Athi mina lokho nje kuphela, wathi nje lokho kuphela, yena akanandaba nokuthi ingane okwayo kanje njalo ufuna imali. Nayo-ke vele yakodisa yilokho-ke ukwenza ukuthi ngigcine ngingayiboni ingane. Ukuthi akanandaba ukuthi ubaba wengane ubani, as long leyo ngane yondliwa. Wathi ufuna imali nje. Athi mina waye uma nginikela ama-500 labo uma ngikunike wona abeke wena kube yiwona esisebenzisa kwi-DNA ukuthi ingane izobe idlala yonke lezo zinyanga lezo. Ngaba le ngane mina ngingasho ukuthi Ukuthi uthona noma ngabe kuthiwa le ngane yavele yakho leyo ngane akuyona yakho still. hayi uma kuthi zonke iy'ndleko izobhekana nami, leyo ngane leyo ye-court iphi i-court? Ukuthi zonke iy'ndleko izobhekana nami noma kuthiwa eyami i-street. Mina uma ngingekuyabhudla angeke ngivume ngalokho. Because ngicathi-ke sahlangana before wawuze ngomsebenzi la ekhaya. Owujabule nje u-right. But namhlanje hayi mangibona umuntu ngibona and lento ichaza ngokusobala ukuthi umuntu uyashintsha from ekubeni umuntu ohlezi ehleka aphenduke isilwane. And nesiqiniseko futhi ngiyayikholwa le nkulumo eshoyo ukuthi ungenza noma ngabe yini. And ezinye zezinto lezi engithi mhlambe nawe ngizokubuza ukuthi njengamanje udila kanjani nalesi simo lesi? Ubuye emsebenzini manje into ufika. Njengoba ubuye emsebenzini ulithola nini ithuba lokwazi ukuthi ubulale lezi zinkinga? Ngicela nawe siyalazi iqiniso ukuthi wahleli kanje awukho wena. Yebo khona uphuzile noma ngithi awudakiwe, kodwa ngiyabona ubuhlungu emehlweni akho futhi nesiqiniseko sokuthi
khona la okwadlula washaya khona. Futhi nesiqiniseko sokuthi konke lokho okwenzayo usakwenzi ngoba mhlambe ukwenza ngoba mhlambe uthanda ukuphuza. Kodwa ukwenze ngenqaza lobuhlungu lobu. Sekuyona impilo yini leyo after sonke lesimo. Mina ngakusho nje vele ukuthi kwesinye isikhathi ezinye izinto ngiqale emva kokuthi umfowethu kade eboshiwe ngoba engikwazile. Okay. Ya mina lokho ngikhule mina bengingaphuzi. Ekhaya nje umama akaze ngibone ngiphuza. Namanje ngiphuza ngoba sengilapha nje emva kwalezi iy'nkinga. Ngisho ugwayi bengibheke, ugwayi nginenyanga. La nginonyaka manje last time ngiboshe umfowethu. Zilokho izinto engazenza lezo. Ubungaphuzi ungabheki. Ya kwesinye isikhathi futhi vele ngizophusa amahloni uma kuwukuthi lapha engiyakhona njengasempindeni nje kodwa nje manje sengiphuza. Uma ubheka wena indlela enormali ephuza ngayo yonke umuntu noma mhlambe uyabona ukuthi sekungaphezulu kokuthi umuntu uphuza ngayo. Intona isengaphezulu uma ngithi ngiyayibhekisisa ngoba mina utshwala bengiyobuvakashela. Manje uma ngingathola ithuba off ngiyiphuza. Kuyona imali engekho encane. Ngizama ukuthi nanokuthini lapho engihlala khona ngihlala ngiyi-one. Ngingedwa umuntu oqashile and laba mabehleli khona bahlala endlini yakwabo ndawonye. Mina kumele ngibe yi-one endlini. Futhi indlela yokuthi ngikwazi ukudinga ukuthi iy'nkinga zami kumele ngibheme or ngiphuze. Nalezi nkinga zale ntombazane-ke seyivele zathi mbo. Ngingaziveze ngingenzeka. Abethu engiphathisa kakhulu umsebenzi wami umile ngabo. Mina lo bengithi serious ngabo. Manje ngicela uyithole lo manje ngale ngane kukhona izinto ongaqala ngisakhona ukuzenza ngoba manje uthola ukuthi uzohamba abantu besintu uzama ukuqinisa lezi zinto ozoy'bona zikulandela eduze ngoba labo kuhamba kufunwa ngabantu lena mina ayingiphathi kahle. Le yokufunwa abantu awuyichaze kahle uma ubheka i-tuberculosis noma ezinye iy'nkinga eseceleni. Hhayi, cha iy'nkinga eseceleni ezinye angicabangi ukuthi kungaba yizo ngoba zona ngiyay'zama ukulwa nazo. Ngibuye ngicabange yena lo sisi ngoba mina abantu abanokungivakashela bengibajwayele laba engisebenzisana nabo ababhedayo. Yibona abanokungivakashela isikhathi esiningi. Manje laba engingabazi sengithi noma nguye lo noma isoka lakhe mhlawumbe leli engilandelayo. Ngoba lo mfo ukumbona kwami befonini akusiwo umuntu engangithi mhlawumbe angimazi, umuntu engathi ngimazi. So into ongathiwa mhlawumbe ufisa umuntu akusize ngayo ubukelo osekhaya yini kakhulukazi noma isiphi isizathu esiphelele senza ukuthi ubhekele udaba ngoba udaba lucala lucaye nobuhlungu and umuntu wesilisa labantu besilisa abavamile ukukhuluma ngento enje kuye kubonakala umuntu esembulela umuntu before ngichaza ukuthi mama ngingane kwami esebebulala abantu besifazane ufike ukuthi isitori asazi ukuthi ungani lo muntu mina ngenhlanhla-ke ukufika ukuthi umuntu uyangixoxela udaba lwakhe mfokanisa ngibhekene nenkinga nje kuwuthi wesilixoxa ngekho emakhamereni mhlawumbe ngizama ukumkhansela umuntu sixoxe ngendlela esuke sixoxe ngayo sinini uzothiwa umuntu usebulela umuntu uzothiwa usibanibani usebulala intombazane wayibulala naye and ngifisa abantu ababukela emakhaya ukuthi ekugcineni babe sebebona wena esithombeni bekujaje bethi vele lo mfana uyisigebengu vele lo mfana bephila impilo edoju behlala esendlini bengaqondakali kwenzakalani nomakhelwane nala uqashe khona noma stand babe sebehluleka ukumela ngeqiniso lokuthi bayakwazi babe sebethi asimazi nathi umfana omZulu nje uzwakala ethubula le ntombazane usutrend and ezinye zezinto lezi ezenza ukuthi abantu besilisa begcine befika kuleyo nto leyo. Asisho ukuthi le excuse ukuthi umuntu akabulala umuntu and asisho ukuthi nawe ugcina ufike kuleso sinqumo but izinto ey'fana nazo lezi iy'nkulumo ey'fana nazo lezi esibhekana nazo singabantu besilisa angisho futhi ukuthi nami ngiyakuvuna
kodwa nabantu besifazane ababe nalo iqiniso. Umuntu akabe neqiniso kuyena aphinde abe neqiniso kwabanye abantu, because kuyona yonke le nkulumo le asike sithi ingane eyakho, ibikhona indlela yokukwenza ukuthi akwazi sekusenesikhathi ukuthi ingane eyakho, and futhi abe nendlela yokuyichaza lento kuwena uyi-understand. Mhlambe futhi niyibonisane ukwazi ukondla ingane ngaphandle kunezenzele nifaka enkantolo. But now yonke lento lena isi-emotional abuse kuwe, okanye isiyakulimaza ngaphakathi, and njengoba ikulimaza nje isingagcina ikwenzisa izinto kwawena ongafisi ukuthi ungagcina uzenze empilweni. Sesiyakubona uyatrenda ku-Facebook sekuthiwa usibani bani ubulele umuntu wesifazane. Wonke umuntu akalazi iqiniso. And siyabonga ukuthi mfethu uphumele obala ukhulume, and njengoba ukhuluma ukhulumele wena wedwa, ngifisa wazi ukuthi ukhulumela abantu besilisa abaningi ababhekene ney'nkinga lezo obhekene nazo. And baningi abantu besilisa yami ababhekene nale nkinga le obhekene nayo, and iningi labo bathule nayo leyo nkinga. Uzothiwa umuntu uyibulele, uzothiwa umuntu ugcine waphelela etwaleni, umsebenzi ugcine umhlula, ngoba njengoba kumanje nje asazi ukuthi kuphi la ugcina ugive up khona ungasayi emsebenzini uy'nikele etshwaleni. Abantu begcine bethi impilo yakuhlula, kanti awuhlulwa ngempilo. Umuntu wesifazane nje wafika empilweni yakho azokumoshela impilo yakho, ugcine ulimaza umuntu, mhlawumbe noma umshana umlimaza, ugcine uboshwe umoshakalelwe ikusasa lakho ngenxa zomuntu wesifazane. But for the fact ukuthi uqhamukile mfethu wakhuluma, udaba lakho akumele luphelele ebubini, akumele futhi ukuthi nawe ugcine wenze okubhedayo phekwa lesandla. Le envelope le oyiphethe phezela, le envelope le oyiphethe upruvele ukuthi lapha ngiyaxolisa ngomsindo kubabukeli, ukupruvela ukuthi lapha awukhulumi ngokuthi mhlambe isitori leso sithandayo noma yinto nje oyisusele ekhanda. Yonke into oyikhulumayo ngiyifundile igcwele lapha ephepheni. Kunamagama akho, kunegama likantombazane, ngingalibiza igama lakhe Intombazane libhalela cha. hayi ungalibiza kwamanje. Kunegama lakhe elibhalelana namagama akho uNkazimulo, which means likhuluma ngayo le maintenance le. Inkantolo okuyona ise-Palmbridge, right? Yebo. Inkantolo ise-Palmbridge, ngemumva kwase kufakwa i-account kantombazane. Enkantolo wena ubuye the first payment kube kumele uyenze ngey'teti zikaJuni ekupheleni kwenyanga. Njengoba kuphelele uJulayi manje kumele uphinde futhi wenze enye i-payment. Akumele i-payment uyenze before kushaya i-7, akumele uyenze sekudlula i-7, which means uzoyikhokha ku-account Capitec yakhe. Usayinile-ke, siyabona ama-signature akho lapho ukuthi uvumile ukuthi le mali uzoyikhokha. And ekugcineni lama-DNA kumele wenze imali yakhona, kumele futhi iphinde isuke kuwena oku-2.8. So yonke lento leyo libhala ama-DNA leli ileli ya. So okumele okuyilo leli ukuthi wena kumele ukhokhe u-2.8 ingane zalwe ngo-2024 ngeyi-9 enyangeni yesi-9, right? Ngicabanga kanjalo, indaba yengane ngisimile nginangi. Ngibona i-date lapho. Bakwethu, so yonke lento oyikhulumayo Nkazimulo awukhulumi into ngoba nakho uyithathele ekhanda, yinto obhekene nayo njengamanje, ukuthi le mali awazi ukuthi nayo ibiveliphi. Uma usuphuma uhambe uyobamba inkunzi uboshwe, umuntu angeke understand ukuthi yiziphi izathu ezikholela ukuthi wenze leyo nto leyo. Uma usuthatha iy'nqumo eyi-wrong, amaphoyisa obesebopha isigebengu bengazi ukuthi yonke lento isuka kuphi, kanti yonke lento isuka nje ngomuntu wesifazane ohluleke indlela okuyiphatha nangendlela ukuthi lesimo asicontrole ngaphandle ukuthi yena abe selfish, but asicontrole aphinde acabangele naye ukuthi umuntu ekugcineni. Wonke lamaphepha lawo mhlambe yes ingane yakho, but le situation bingahandlisheka ngendlela engcono, and yonke into bingahamba ngomthetho oqondile. Nongabe kuyafika endlini ukuthi wena kumele ugcine usikhokhela imali yesonto, but kumele bekuphi ithuba lokuthi uchaze isitori sakho, bephinde futhi bekuphi ithuba lokuthi ufike nama-statement behlehlise enkantolo uphinde ubuye. Angikwazi mina inkantolo engahlehlisi ukumele ichaze isitori ukuthi le ngane ngiyazi ulalele, mase kuthiwa futhi hambe uyolanda ama-statement uprove zonke lezi zinto lezi, sibone ukuthi ngempela udaba lolu nje singamisa kanjani. Kukhulunywe kungcono kuthiwa-ke solinda usuku lokuthiwa wenza ama-DNA before siqale sikhiphe indaba zemali yesonto. So yonke le nto le mfethu igcine ngempela yakulimaza. Into yamenza ukuthi ngikhulume yonke le nto le
umbuzo ukuthi wena njengomuntu wesilisa abantu besilisa bangazwana nje ukukhuluma isiphi isizathu senza ukuthi wena uphumele obala uzokhuluma lolu daba yini oyibheka umbukele ekhaya? Into mina eyenza ukuthi ngiphume obala. Yeah. Ziningi ngoba ngithatha mama. Sure. Phela zikho right zonke futhi ngiyaweza ngithatha. Ngoba mina sekaningi ngimthanda ngithe phansi. Nakhona. Bengicabangela ingane uma sibeza afile ingane yami. Sikhule ngasenama. Into ukuthi ngibuyela ngapha indlela ngasecourt. I-court. Yazi babalisa ngesimama ngalendlela. Akwazi ukuthi i-court ingathatha isinqumo. Ngiyaqala ufakazi. Yeah. Kanti lapha mina njengamanje ngoba ithi ingangikezana kodwa ngiyikwatile. Kahle lasiswaye lapha. Ngikwatile kakhulu lasiswa yena nomkazi isitori kodwa ndezela kunjalo. Yena umuntu ozizwa isitori. Lapha ngaphakathi la into besikhuluma. Yeah. Ayikho. Yadinga impela usizo ukuthi impela ngikwazi ukuyimbonisa nalo daba lolu. Ukuthi ngaphuma kanjani. Mayiziningi ingqondo ngicela sengithatheke kwathi. Njalo sesithathile lesokuthi ukuthi ingane ngiyathola ukuthi ngeyami. Ngikhombe ikhodi. Baba uzobe ikhodi. So ikhona mhlambe into ethi njengamanje wena ezukaZimula iqondile specific uthi umuntu akakusize la ufuna ukuthi uthole umuntu ongakumela ngeqiniso udinga umuntu ongaku-advise ukuthi uma ubhekene nenkinga nje ilungiswa kanjani ngokomthetho ufuna izinto eziqondene zokuthi into enje umuntu mayibhekene nayo uyenze njani as a citizen of South Africa. Yeah. Ngiyamdinga kakhulu ukuthi umuntu uzokhona nje ukuthi eke ngibonise mayelana nempilo yami nje ngiphila njengamanje leli ngilichaza. Aso kanje yenza kanje. Ine futhi i-court kahle i-court mina ngilapha kakhulu. Ukuthi i-court iyo ingiphatha kanjani khona uthatha izinto ngaphandle. Uma ukuthi noma ngiyachazela sisathi okwamanje amafuna ukuthi ngathi le asiyenze imali ngokuyinkinga vele umuntu afika nginaso. Ngenikhona nina ukusebenzisa i-DNA. Akudala lapho ukusebenzisa ngibona mina ukuthi wenza njani. Yena ingagijimela ukuthi i-court kumele angagijimela ukufuna imali lapha e-court. Mina ngakaze ngingaba. Bona ngezinye ingane mina ngihlanganisa ngazo. Mangenayo ukuthi anginawo ngiyamtshela ngiyakwazi ukukhulumisana nabo. Manje lena engasiyo eyami ngokusemthethweni kumele ngiyodla ngokwe-force. Ungaze unqabe kwakhona ifikile kuthiwa ondla ingane wanqaba waqhamuka sekuthiwa ufaka inkantolo. Ufake inkantolo. Akuzwanga into eningi laphana indaba ama-statement into engasakhulunywa laphana ukuthi ukuthi nginey'ngane ey'ngaka ayikho esayenzayo. No. Yasenza njani bafu? Yeah. Before uthole usizo kumuntu ozokusiza awuhambe enkantolo uyovulisa i-case. Uphathe nami iphepha lakho. Uzosho ukuthi uzovula icala ngesimo sesondlo obhekene naso. Uzovulela uma wengane icala noma kunobulungiswa ongabutholi kahle. Yes. Uchaza sonke le story. Mase uyasho ukuthi kungaphezulu kwamandla. Njengoba kungaphezulu kwamandla uyacela ukuthi luku daba lihlale phansi likhulunywe. Ngoba alukhulunywanga lolu daba. Uma lingakhulunywa lolu daba lolu kungakwenza nawe ukuthi ukwazi ukuphefumula ukuthole ubulungiswa. Njengamanje uhlale lokhokha imali engane inyanga nenyanga. Uma ungayikhokhi le mali bazothatha incwadi behambise emsebenzini. Ake lihlale phansi udaba likhulunywe. Lelo thuba lelo uvumelekile ukuthi ube nalo eSouth Africa. Hamba nje uye enkantolo ufike uyokhuluma lolu daba. Uyiyele wena ufike ukuthi nje uzovulisa le case mase uyachaza. Ngesikhathi uchaza kungasahleki nalo sezokuchazela umuntu angithi indaba iyobe isengawo. Bawubeke sebecela lo seseze enkantolo nizokhuluma udaba. Nizokhuluma lolu daba. Izobe ingafile le situation. Izobe ikhona le situation kodwa nizobe nizokhuluma udaba le situation ngecala elivulwe kuwe. So izobe sikhulunywa into ngendlela noma ngama terms akho. And yonke lento le izobe sibonakala ukuthi ayinabo ubulungiswa. Yonke lento ongichazela yona bazokwazi ukuyilungisa but sophinda futhi
mhlampe mase siqhubeka isikhathi ngizozama ukuthola umuntu mhlampe ongaphinda asi-advise ngalezi zinto lezi zenkantolo, ngabantu mhlampe engibaziyo nengiphila nabo, abangasisiza ngalezi zinto zenkantolo. Sibone ukuthi mhlampe ungasizakala kanjani. Mhlampe futhi nomunye umbukeli osekhaya ongaba nayo indlela yokukusiza mawukuthi awunankinga ngokushiya inamba yakho, ungayishiya inamba so that bezokwazi ukuxhumana nawe, ngicathi bazokwazi ukukusiza abanye. Mhlawumbe ungayishiya futhi inamba and futhi mhlawumbe makukhona omunye umuntu ofisa ukuthi isheshe iphuthume lento ye-DNA, ungazulindela izi-November lezi. Makukhona umjida bafowethu ofuna ukusiza nangu-Love, obonayo kulo mjida ubhekene nenkinga, asheshe akhululeke kule nkinga le. Siyacela ngani zakwethu ukuthi nje asheshe ahlangabezeke ngalo 2.8, asheshe ayilungise lento le. Mhlawumbe ayilungise kuyona le nyanga le ku-August, azi ukuthi once wayilungisa leli cala lingaphela mawufica ukuthi lengane akuyona yakho. And mawubuyidwe i-DNA sifica ukuthi ingane eyakho noma kuyona yakho, iyothi mayisiphumile i-DNA nizophinda senihamba lo daba enkantolo senolungisa ngale ndlela engichazele ngayo. So makukhona umuntu mfethu ongakwazi ukuthi asize, ungazimulo la ukuthi eshaya i-DNA fast, siyacela ngani zakwethu, umuntu engondla ingane inyanga engangendlu ondla ibhantshi. And yonke le nkinga lena ngempela akuyona inkinga fair kunongabe umuphi umfana e-South Africa, because zona izinto ey'limaza abafana abasebancane ngazo lezi nkinga kanje. So mfowethu ungashiya inamba yakho so that whoever mhlawumbe ungaba nosizo ayakwazi ukukusiza. Inamba yami mfowethu, noma uthola bakhona nje umuntu ongafuna ukufaka isandla noma angisiza, noma ungafuna ngimbono kule nto le ebengikhuluma ngayo. Cabanga ngangithola le namba yami ethi 066 066 218. Na-WhatsApp kuyo namba le. No mfethu, siyabonga nje ukuthi ube nesibindi sokusukuma ukhuluma udaba kanjena. Ngiyakucela-ke futhi nawe ukuthi awukhiphe emlonyeni wakho noma olimeni lwakho ukuthi khona okubi ongakwenza, because izinto ozikhuluma sigcine siphila, sigcina siqhamuka njenge-solution. Ngoba ngize lapha nami ngenzela khona ukuthi ngiyaqale sengikwenza kahle kahle. Ngoba kube bengifuna ukwenza bengizokhuluma futhi la. Yeah. Umhlongo. Ngizama into kanjalo, ngifuna ukuyithola sesimeni esinje ukuthi sengizwele ngifisa. Ngifunga. No mfethu, siyabonga kakhulu. Babukeli bethu emakhaya, nibe nobusuku obuhle, siyabonga kakhulu mfethu, siyabonga ngane yakwethu, siyabonga kakhulu. Bonga mina.